sikhulekile emakhayeni kokho konke la kufinyelela khona umkhanya ku DTV. Ngiyanibingelela babukeli bami abahle. Nibingelela uNtuthuko lapha. Yabo, as you all know, niyamazi uNtuthuko. Guys, ngithanda ukuthi ngiqale ngibonge eqala uthando lisinikeza lona. Cela niqhubeke bafethu nisupport. Guys, namhlanje ngoba phela usuku nosuku sikhuluma khona ngesihloko esisodwa kodwa bese siyanaba sihlaziye izinto obhekana nazo uma ubhema idakamizwa, phecelezi uma uyiphara, yabo. So kukho konke ke lokho umuntu esekumentionile angaze ngize ngichaze kakhulu, ngake ngakuveza ngaphambilini ukuthi ngake ngahlangana neNdiya la koverele ngoChristizi engangicela u2 rand India ke lase li offer ukuthi lifuna ukuthi ngilivezele noma ngilihlehlele, yabo, lona bese lifeza inhloso zalo okuyinto engangengize ngikwazi ukuthi ngiyenze. Ngangibona yathi yangichaphaza nje, yabo. Ilokho nje ukudayisa izinyo ukudla emgqonyeni, yabo. Benginama principles nama rules ami nami bengiphila ngaphansi kwawo, yabo. Kodwa ke asikho ke lapho, guys, bafowethu, ngaphandle sonke siyazi kunento ekuthiwa amagezi. NgesiZulu beke bethi onqingile itabane, yabo. So manje amagezi ngoba phela ukhona uthola umuntu ubisexual kodwa manje uyifihlile futhi. Uyothi ambonisa umbona ngalezi khazi zokuhwalala. Wonke umuntu umecanga ukuthi into engasile noma umecanga ukufeza inhloso zakhe, ucabanga wena phara, yabo. I-option yakhe nje thenini faza afike kuwena, wena phara, ngoba manje uyazi ukuthi uma ukhipha imali uzodansela sonke isigcino sakhe, ngoba imali uyayidinga wena wakho ucabanga okhephe bake bethi ukhephe sihlabathi solwane, yabo. Akukho khephe la mbhedo nje le nto, yabona bafethu. Uma wena kuyo yonke into engasile kuhlezi kurethwa wena, hlezi nje catshanga wena, yabo. Omani uyitshele nje ukuthi hayi, yabo, awukho nje, yabo, ufile straight uhamba, kade ngisho lokho. Kodwa ke ukuhamba phambili ke zona lokhu into eziningi engasile zenzeka kulezi ndawo engamadolobha amakhulu. Njengoba ngila emakhaya ngidlovu, ezinye izinto engamahlazo serious abantu bangebe bezenze ngoba ayijwayele le ndawo. Izinto ezenzeka emadolobheni kodwa usondele emadolobheni amakhulu njengawo nje overele emkakoThekwini, yabo. Umuntu uphila ngendlela athanda ukuphila ngayo lapha, yabo. Ngiyaza kufihlele uthena ugay, ngiyaza kufihlele uthena unje uyiphara this and that, uphila lempilo ayiphilayo ngoba nama lesbians nawo akhona nawo, yabo. Obhuti ngokomgunyathi, yabo. Obhuti abama fake kodwa ke angijaji umuntu, yabo. So manje angeke ngisho nje ukuthi nawo bakhona baningi, kodwa uthola ukuthi uyasaba ukuvela, uthola ukuthi kodwa ke uyasaba ukuvela, kodwa ngalezi ikhazi zobumnyama uyambona enyonyobela amaphara. Khona elinye nje khona ngale elaziwa ukuthi yabo uliphatha ngendlela emini, yabo, indlela ethize nje, kodwa ebusuku besizothiwa beligqoka itight, yabo. Lokugcwala imotweni zezitabane zamandiya lapha, ngoba imost ke abantu abayitabane besebenza lento ukuthi bethenge abantu, yabo. Ileke yaseNdiya le, yabo. Yizi inhlotshana le enesibindi ngalendlela ukuthi izozisondele, izofuna amaphara straight ukuthi besebenzisane nawo, yabo. Manje laba abamnyama kukhona lokho ukuthi umuntu abuya efihle, kodwa futhi ngiyakhumbula nje khona sengiyipharanyana kodwa ke ngangakabi leli parallel lasesensidakamizwa, ngangisasebenza uThongathi kwenye bar to Paradise oThongathi, yabo. Ngoba ngangahlala ngisho koThongathi emagwaveni nje bayangazi ko Edge Mjondolo, bayangazi futhi sengiyiphara futhi ngoba nakhona uThongathi ngeke ngahlala khona emagwaveni
khona amavani ngiyaziwe kodwa ke angeke ngize ngimention igama lamuntu nje sekuyiphutha khona lokuthi ngize ngibakhothe kodwa nakhona emagwaveni othi ngathi ngiyaziwe nakhona ke ngisasebenza eParadise nje ngangahlangana nendoda ethize leyo ndoda ngiyikhohle ukuthi babe uyayithe ubani noma sayisho ngigama yabo ngeke ngize ngigagule vele kodwa nje yafika ngingale kwi-counter ngilekelela ubartender mina kahle ngangiyiclean ebar yabo manje ngilekelela ubartender shuthi mase kusebusuku ngoba phela awuclean usuku lokho kuze kusha ubusuku yabo ebusuku usulekelela ubartender shuthi kulo lonke icustomer lidinga attendwa nani gijima mina yabo indoda ngithi mina mhlawumbe ifuna ukuthenga mhlawumbe ubhiya ngoba phela kuyenze nomuhleze ebar kodwa umcela umuntu osiza ubartender ucela taxisize kahle so le yona indoda hayi siqale sixoxe ubuzo umathakhila ama shots utha umalini nani hayi okay hayi kwenza ngalendlela baba nani sethi suka lapha indoda ithi indoda usondelela mbamba kanje ingalo hayi nami ngisondeza indlebe yabo athi yazi banwami uyilaba bafana abahle yabo mangikubuka nje nginyakaza ezinye izinto yabo yabona le nto iyodwa nje iyakuphoxa le nto le angeke akashaya uvalo makangiqala ukuze indoda ingitshela kanjani yabona ngishaya uvalo ngambuka hey plus yiRhoekmane yabo elikhona futhi nasemzimbeni kodwa nje manje aliqondile yabo indoda ongayibuka ethemba ukuthi indoda ephelele kanti indoda ibisexual yabo kodwa manje le nto futhi mayihamba emphakathini ithembekile yabo kodwa la enganothisa khona njalo ehlezi sifika nabafanyanyana nje yabo kodwa ke ngingakunaki lokho yazi angimjabiselanga lo amali umzanga ngabi naso isibindi sokuyikhulumela ngithi yazi ngikwazi ukudakela wona noma ungazi ungihlanyela yabo vele kangiye futhi umuntu onjalo khonze kakhulu ukusebenzisa lawo magama ngibe khona kuhlaza kodwa ke sengayitshela nje ngayifundisa futhi ukuthi umuntu nje wasemhlabeni yahlonishwa awumani ubhamuke nje so manje yena ngathi nathi hayi ngiyabonga ngangazi mangizothi imali umza noma baba ngangisuka ngangihamba ngabheka le angibangi sabuka ngisho emuva kanje ukuthi ngabe usangibuka namanje nomani ngathi bese ngingale emva kwecounter kwayini manje ngiqala ngibuka kahle kwenzakalani sengitshela intombazane ke engangisiza ngoba iyona eyayiba in charge kuyo yonke into yabo sixoxa futhi nayo sengidiwane nenkinga sengihlambizane nenkinga phela usho nje wena nje idolobha la ufika khona nabona sothi ungazi nayo inkinga ocisha yithona nale njengoba ngisho ukuthi izinto ezikanjena abavusana abafundi zenzeka kunamadolobha amakhulu yabo la emakhaya nje ayikho nje indoda nje sekangitshela lonto le ukuthi nje manje la emakhaya abantu basemakhaya basenamahlobo ngiyakutshela insizwa ukuthi hayi indoda insizwa nje ibuka kahle nje yabo kodwa uyabona ukuthi iyancoma ngoba ikhonzile nomani hayi wena mhlawumbe sifuna ukukhuluma into ongayizwa kahle yabo so manje ngoba kahle yabona nje uma umuntu wesilisa omunye umfana ezothi umbono ukuthi hayi manje phela umfana uyakusaba wena akubukeki kahle nawe ulahlekelwa yithemba hayi ngeke kungcono uma ukuthi bona mhlambe vele izinto abayijwayele bona emasayiti ngoba phela siphinde engafani bese begoqana bodwa phela bengamagezi abakhulume bodwa bangabe sibe involve nabanye abantu abangekho kulento yabo le yabo angeke mina nje angikho bisexual ngiphelele ngumfana ophelele yabo manje angeke ungitshele nje ukuthi ngatolerate inkulumo engasile ngalendlela ukuthi umuntu akutshela yabo nje India nje ngagcina ngifoko official noma bese nginamandla ukuthi nami ngikhulumele nje yabo foko official lo ndiya lale ko Chatsworth kodwa yabo elivela elabo run offer uthi lo nginezo 200 ngifuna ukuthi ngilithwegele ngilidunusele ngilidayilidi la lihlanyele manje uyalinyanya leli ayeke vele nje hayi yabo manje kusizoqhamuka nje ukuthi indoda nje futhi izokukhulumela yona letsambatheka le ngeke ngize ngikwazi ukuhlala ngingakhulumi ngale yabo yangiphatha kabi yabo manje ke asifani phela sisemgwaqeni mhlawumbe khona baba bethatha ama off befike bekhulume nabanye mhlawumbe bewathatha ama off mina ngeke
ngikwazi ukuphila ngaphansi kwalonto le ngizophila kanjani ke nakho nje manje sengiphumile esilingweni ngabe nje akuyisoli yabo ngabe uyayisola ngabe ngiyayisola nje yabo so manje kube uyaphuma nje uyabheqeka manje emphakathini ngoba nje ngiyisola kumanje ukuthi ade ngibhe manje idami zade ngiyiphara empilweni uzohamba ubheqe ingalo hayi manje nje akusiyo nje into yabo kodwa phela asibajaji abantu abanjalo kodwa ke abaphumela obala nje benza into yabo bodwa esayidini angeke sehlulele umuntu asinawo amandla okwehlulela uNkulunkulu kuphela ozojaja abantu kodwa ke akungasondelwa phela kuthina yabo thina sihlangani thina yabo manje abantu abazenzile nje bodwa into zabe bacelile yabo ingakho ngithi guys yabona nakhona la lempilo le ama drugs nokuphara nani uyahlangabezana nezinto kanje uthi uyohlana nezitabane engabe sendiya ikakhulukazi yamandiya nodaki yabo beze befuna ukuzokusebenzisa ngoba phela vele nofuna imali bazokunginunisela ngemali vele yabo manje ke wena ongabhemiki awubuke nawe izona ziphi izinto sazokuhlangana nazo nje umuthi ukuthi uyabhema zibambe mfowethu phila impilo yakho lo okudalelwe yona yabo guys like finyelela khona nje wonke ama channel ethu ngokuxhumana like finyelela nje khona zithina somkhaya kude TV bafowethu siyacela ni support guys inamba ikhona lapho kenzansi njalo yabo in case kukhona lapho ufuna ukusho noma ufuna ukusixhasa ngakho ngoba phela nakho lokho singakujabulela bafethu yabo ngaphandle kwenu asilutho siyazi ukuthi niyasithanda njengoba nathi ngithanda bafethu siyanicela guys keep on subscribing do the right thing yabo ring the bell ngoba phela uma seniskip ama advertisement yabo niyasilimaza bafethu yabo sibukeni yabo thatha ama advices thathe motivation ngidlulisele nako abanye uzobona impilo izoba khona intengilwa nanje idakamizwa nje cha uzongizonda ongizondayo kodwa ke angikhulumi ngagama lamuntu angoneli umuntu into zakhe ini mina ngikhuluma nomuntu omusha nginomuntu omusha nje shaqa yabo ukuthi fathatha inqumo right angoni ba business abantu nani no angeni lapho mina ngena khona nje impilo yomuntu omusha nedakamizwa ukuthi zenzani umuntu omusha into osukwabhekana nayo lezi zinto esengabhekana nazo ngiyabonga.